uze entweni yakho bengabizwanga. Thank you, Lord. Ayona mfowethu. Awu. Angikhulume ngoba bagcwele legenge yonke encane ethintwa uNkulunkulu nesesizwe uNkulunkulu. Wemadoda amancane zinsizwa lezi ezincane ezibizwe uNkulunkulu ningajaha ukuze pulpit kanti yeliqeda uhamba. Ipulpit akubola lama tripis nemoto esiziphethe. No kickbokoza lapho umsebenzi wenkosi uyahlonishwa. Futhi nonke nijaha ukubizwa kanti nilimele ngoba iqalela lemana noyihlo. Labafana abaningi bonke babhitha ngoba bangiyintombi nathi. Hayibo. Uliphindela. Labafana bonke ungabona babezwe uNkulunkulu nekhonto abayiprova kanti bavele balimele ngoba no baba balala nomila. Ungathola kubanga isonto kanti kubanga intombi. Ngoba umsebenzi waNkulunkulu sowala. Ubona bengenzwa ngisho inkonzo okukhonzwa ngoba kade bafa kodwa bajaha ukuthi bayabiziwe. Nawo lamantombazana ukugade ngisho lamantombazana wonke athela into yakho. Bonke kade benokugcoba baphelele emathangeni. Kade abafazi abadala. Kade abafazi abahlushwa amadoda. Ukugada amantombazana ahambe lenga kubagcotshwa. Ngoba uphethe intaba. Treat yourself wise and professional. Khulekani ngaphezulu. I'm done. Baba, so siba kade bezimali abalimalayo. Noma lento yakho nganokugcokola nganani ugcotshwa uma beke bakuncisha imali kunezinto angeke zenzeke. No, ke bazama ningabe ibhitha ningalimani siyazi nabathu wangimdala mina emsebenzi kaNkulunkulu ngisho leqiniso. Abantu abathanda ngentabeni zokuthandaza abanye akubona abantu abaphila emoyeni. Abantu abanepolitiki yabo ngathi khonto aboyiprova lapha la bethandaza khona. Okwezi makukhulwa ngezinto labadinwe bathukutheka livela amasontweni abo bahlu. Ngizama ukuthi emabeza la endlini abangakuncisha imali bebe bethandaza bekhala. Dedelani imali nine nosoma business beduze kwakho transfer imali ngela kusukuma indoda eyodwa la ithi offering ayingenziwa nangu 10,000 hamba okhava mfundisi uPAKKIES ngoba lento ezazalwa la. Ngizakhuluma ngayo manje ku5 minutes wami ukugcina. Uma kuthandazwa kusuke kutshalwa imbewu. Okodla kuze kuhle nje ingane sesifile. Umthandaza imvule netha. 2 angiso le statement. Yekani futhi manifika le ntabeni bese uvuka ugcobo lakho uhambe uyothandaza ehlathini wedwa sila. Discipline ngoba ubizwe umpostoli PAKKIES. Usuvuka into yakhe yokutshaya esikhotheni ngoba uma kunamandla amaningi uyofela lapho singakubuki. Thandaza ngeorder la ubizelwe khona. Yona nto uJesu ababontu balele wabashiya la wabuya wazobabheka. Usuba nogcobo lokuhamba ngathi emahlathini kuba ubizwe umpostoli PAKKIES. Asithende amen. Ento ngabuza udlwa esikhotheni lapha thandaza la sibone. Baningi abaxosha amaphepha kanti bayabodwa lapha lo ndawo ayibethelwanga. Okufana nseno ukuthi uma uNkulunkulu egcoba umpostoli uPAKKIES benomkakhe bese kutholakala abane sebehamba bebhadeka abanye izandla. Ningaxosha abantu ngobuntwana uhamba ubeka abantu izandla kanti awunikwanga authority. Besizothandaza besingenzela uzobekwa wena izandla. My God. Hayi, ngikhuluma ngoba ngimdala ngiyawazi imfuku ethathwe entabeni abantu bevusa ugcobo ongelona. Kanti soline disorder. Uzokhuleka, uzopheka ibhodo lakho, ngaloko msuhamba ubhadeka abantu iauthority ungayinikwanga. Oh yes. Hayi, sayona. 2 njoba nonke nigcwele intaba la sizile uzowakho umbimbi lokuba nihambe nibolekana imali zokunahlangana entabeni. Nigcine ningasabuyiselana imali zenu. Niphinde niboleke imali ngentaba ngathi niqamba amanga. Sithende